Sanibona. Sanibona nini. Sawubona. Ninjani. Asiyaphila. Unjani wena? Nami ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Ngiyabonga. Okay. So bafundi, students, bafundi kukhona umkhulu. Kukhona umkhulu. Kukhona umkhulu lapha? Yebo, kukhona umkhulu. Lapha kukhona umkhulu noma kukhona ugogo lapha? Cha, akukho ugogo. Kukhona umkhulu. Kukhona umkhulu lapha. So kukhona umkhulu, akukho ugogo. Kukhona uJacob lapha? Cha. Akukho Jacob, akukho uTrump, uDonald Trump. Kuhle. Akukho Trump, akukho Jacob, kukhona umkhulu lapha. Okay, so umkhulu, kukhona umkhulu, but mkhulu, sawubona mkhulu. Yebo. Sawubona. Unjani? Zamani. Ngiyaphila. Ngiyabonga. Wena unjani mkhulu? Ngiyaphila. Unjani wena? Oh, kuhle. Yeah. Ngiyaphila. Uya unjani ngiyaphila unjani? Kuhle. Ngiyabona. I mean, if you asked him and he's asked you and you've asked him, can you say ngiyaphila futhi? Nami ngiyaphila. Nami and me. Sawubona gogo. Sawubona, Zamani. Ngikhohliwe la. Yebo, sawubona, Zamani. Unjani? Ngiyaphila gogo, ngiyabonga. Unjani wena? Ngiyaphila futhi. Ngiyaphila futhi. Nami ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Nami Nami and me. Nami. So lapha kukhona ugogo. Lapha kukhona umkhulu lapha? Cha. Kukhona insizwa. Akukho umkhulu, kukhona insizwa. Insizwa nsi. Nsi is like exactly a young man. Khona insizwa nsi lapha. Sawubona buthi, brother, or umfowethu, brother. Sawubona mfowethu. Yebo, sawubona mfethu. Mfowethu, yeah. Unjani? Ngithi Zamani. Angithi. Yeah, mfowethu. Kuhle. Unjani mfowethu? Ngiyaphila mfethu. Oh, you're trying to say angithi or use Zamani. Exactly, perfect. Angithi ungunesh wena? Yebo. Okay. Unjani nesh? Kuhle. Unjani nesh? Ngiyaphila Zamani. Ungibuze back. Ask me back. Unjani Zamani. Nami ngiyaphila. Ngiyabonga. Nami ngiyaphila. Okay. So kukhona umkhulu nogogo nonish insizwa, so nensizwa. Kukhona umkhulu nogogo nensizwa. Insizwa iyaphila insizwa? Yeah. Insizwa iyaphila. Mina ngiyaphila? Yebo. Yebo. Uyaphila. Ngiyaphila. Ugogo noma Isalukazi could be an old lady as well. Isalukazi uyaphila gogo? Gogo uyaphila? Ngiyaphila. Okay. If they're talking about me, it's uyaphila. Yeah. Bafundi ugogo uyaphila? Yebo. Uyaphila. Ugogo uyaphila. Ugogo, granny, Isalukazi, an old lady. Just to. So Isalukazi, siyaphila Isalukazi? Yebo, uyaphila.
Yebo. Isalukazi siyaphila. Insizwa iyaphila? Yebo. Insizwa iyaphila. Isalukazi siyaphila. Umkhulu uyaphila? Oh, angazi. Umkhulu uyaphila, mkhulu. Yebo. Ngiyaphila. Kuhle. Oh, nina ninjani nina? Ninjani? Siyaphila. Oh, niyaphila. Kuhle. Mkhulu uyaphila, mkhulu. Yebo. Ngiyaphila. Bafundi, umkhulu uyaphila? Uyaphila. Umkhulu uyaphila. Khona insizwa, kukhona isalukazi, old lady, and another name for older man, Ikhehla. So, Ikhehla liyaphila? Yebo. Ikhehla liyaphila, isalukazi siyaphila, insizwa iyaphila. Just to introduce you into the world of that stuff. That's just Ikhehla liyaphila, isalukazi siyaphila, insizwa iyaphila. Zulu changes like that. All those front things change infinitely. So ngiyabonga, sharp sharp.